Nina bembe qhatho mathanga etshetshezelwa umaswabhula lapha kwaMgilije Mahashini libumbene lesikhombisa ihora nazi indaba wena mbukeli woza nendlebe mina ngizoza nendaba angihlale kuzona ithondo. 4,882 suspects were arrested for murder and attempted murder. Ungqongqoshe wamaphoyisa ubheka icele uthi kuyakhathaza ukuthi lenyuka izinga legameko zokubulala kulelizwe ubethula ibalo zobugebengu zesigaba sesithathu sonyaka wemali. It is very much rooted in our fiscal reality currently in South Africa, not where we want to be, but where we currently are. Kulindeleke ukuthi inkulungwane zabalandeli be-DA zitheleke endlini zombuso kusasa njengoba leli qembu lizobe lethula umqulu walo wezethembiso zokhetho. If the two senior national teams perform all the time, it really sets the trend for the rest of the country in terms of football. So it's really important that we push on and make sure that we qualify. Umqeqeshi wabanyana uDesiree Ellis uthi kumqoka ukuthi amaqembu esizwe enze kahle ngemva kokuthi iBafana Bafana iqede ilele isithathu ku-AFCON ebibanjelwe e-Ivory Coast. Ungqongqoshe wamaphoyisa ubheka icele uthi kuyakhathaza ukuthi izinga legameko zokubulala lenyuke ngo-2.1 wama% phakathi kukaMfumfu noZibandlela nyakenye. Izifundazwe okuyi-Western Cape, KwaZulu-Natal, iGauteng kanye ne-Eastern Cape izona izifundazwe ihamba phambili ngezinga eliphezulu lobugebengu kulelizwe. Ethula izibalo zobugebengu zesigaba sesithathu sonyaka wemali u-2023 kanye no-2024 ungqongqoshe wamaphoyisa ubheka icele uveze isithombe esingesihle sokwenyuka kwezigameko zokubulawa kwabantu. 4,882 suspects were arrested for murder and attempted murder. 4,783 suspects were arrested for sexual offences related crimes such as rape and attempted rape. 6,383 people were arrested for driving under the influence of alcohol and drugs. Kulezibalo kuphinde kwahlaluka ukuthi isifundazwe iWestern Cape yisona esizihola phambili ngezigameko zokubulawa kwabantu bese silandelwe iKwaZulu-Natal kanye neGauteng. Number 1 is Semfuleni with an increase of 113. Number 2 is Nyanga with an increase of 9. Number 3 is Johannesburg Central with a reduction of 113. Number 4 is Michel's Plain with an increase of 40. And number 5 is Delft with an increase of 111. Izigameko zokudlwengula zehle ngo-1.7%, kepha udlame oluyamaniswa nobulili luseyinselele enkulu kuleli. More than 2,400 suspects raids led to 4,264 suspects being arrested for GBVF-related crimes such as rape and sexual assault. Njengoba izibalo zobugebengu zidweba isithombe esingesihle ngesimo sezwe, ungqongqoshe wamaphoyisa ubheka icele uvumile ukuthi kwehlile ukwethenjwa kwamaphoyisa ngumphakathi. Inkulungwane zabalandeli be-DA izobe igcwele ethwane kusasa njengoba umholi waleli qembu ezokwethula umqulu walo wezethembiso zokhetho ngaphansi kwesiqubulo esithi-ke The DA's Rescue Plan for South Africa. Iqembu eliphikisayo iDA lizomasha lisuka eChurch Square libhekise endlini zombuso nokuyilapho izinkumbi zabalandeli bayo bezolalela izibophezelo zayo nenhlelo enazo kubantu baseNingizimu Afrika. I think what's key about this particular manifesto is that it's very accessible. It's not a 260-page document like other parties have released. It's a short 50 pages, and it focuses on the key solutions we need to be able to turn our country around. Umqulu wezethembiso we-DA uzogxila ekuxazululeni ingqinamba ezikhungethe leli okubalwa kuzo ububha, ukwentuleka kwemisebenzi nokungalingani ngokwenhlalo. It is very much rooted in our fiscal reality currently in South Africa, not where we want to be, but where we currently are and how we get to where we want to be. Ibuzwa ngamazwe EFF ukuthi izoyidlula okhethweni lwakulonyaka njengeqembu elikhulu eliphikisayo iDA iphendule kanje. It's going to be very difficult for the EFF to surpass the levels of support, at least where the Democratic Alliance is.
You know, from our understanding of the research that we are seeing, there's a particular cap that the organization will not be able to necessarily break through. Leli qembu lithi lizosebenza kanzima ukuqiniseka ukuthi livikela indawo yalo okhethweni. Umholi webosa uMusi Maimane uthi unethemba lokuthi iqembu lakhe lizofinyelela ekutholeni amagama ayizinkulungwane engamashumi okungamagama adingekayo ukuze ikhomishana engamele ukhethwe imele ifakele iqembu ohlwini lamaqembu azongenela ukhetho. Ubekhuluma nabalandeli baleli qembu e-Eastern Cape. Lenkokheli uMusi Maimane ithembise abalandeli bakhe ngokudala amathuba emisebenzi nokutshintsha imeko abaphila phansi kwazo. Uthi inkonzo zoluntu azizi kubo. Lokamamane uthembise ngokusa umasipala ombaxa iNelson Mandela kwinkundla yomgaqo siseko ukuba awuzisi inkonzo eluntwini. Sawuzisa imisebenzi in every household up in South Africa. Vision abantu abafuna uyibona ku ballot funeka bayoyivotela. Sithi sawugqiba siyazi uba xa sizisa utshintsho elizawusebenzela bonke abantu apha eSouth Africa. Lelokisha kwanobuhle inesikhululo samapolisa esinye, nto leyo yenza nzima ukuhlisa iqondo lolwaphulo umthetho. Uluntu luthi ludikiwe. There's nothing here by us. So in the end of the day, people tell me Musi is coming. I tell them I'm very happy for Musi to come so that Musi can see. Our people don't have, there's no work. Our youngsters is hungry. Lokamaimane uphinde wathi unalo ithemba lokuba iqela lakhe liza kuthatha inxaxheba kunyulo lukazwelonke oluzayo. Siyavuya ubona uba iBuild One South Africa ngumbutho okhula kuzo zonke indawo. Kuyabonakala uba noba ubuya uhlala phi, noba unemali awunamali, noba uyahlupheka, noba unjani, abantu bayayisayina le petition ngoba bafuna ubona ibosa. Lenkokheli ithembise nguphinda ibuye kule ngingqi ngenzame zokuza nezisombululo zokuza nenkonzo eluntwini. Ndinguzolani Moya wendaba ze-SABC ndisekarigha kwiphondo lempuma koloni. Lo wabe ngumengameli wezwe uThabo Mbeki wexwayisa ngokuthi izenzo zelakwa-Israel zokuhlasela ngamabhomu eGaza ePalestine ngeke kuyiqede iHamas. Umbeki uphinde waphawula nangesimo esiqhubekayo eDemocratic Republic of Congo lapho kujutshwe khona amasosha ombutho wala eNingizimu Afrika. Umbeki ubehambele eUnisa njengoshansela wale nyuvesi njengoba ilungiselela ukuqala kwamaklasi onyakeni omusha wokufunda. Ngemva kombuthano ube nengxoxo neSABC ngalokho okwenzeka emazweni omhlaba njengodaba lokuhlasela kwelaka Israel ngamabhomu esifundeni iGaza ePalestina. The violence against the Palestinian people that is going on is not going to solve any problem. The claim that is made that the Israeli government wants to destroy Hamas is not going to succeed. Because so long as the rights of the Palestinian people have not been recognized, so long will the Palestinians continue to struggle for their rights. And it doesn't matter how many you kill. I'm saying the violence is not going to stop any problem. Uphinde wabeka amaphuzu asemqoka odabeni lwempi eqhubeka empumalanga yeDRC njengoba udlame selwedlule nabantu abangaphezulu kwama200 kwathi abayizinkulungwane babaleka bashiya amakhaya. The fundamental problem remains. The solution to that problem in the Eastern Congo is political. It's a political problem which really at the base of it is that the government in Kinshasa must recognize the fact that all the people of the Congo are all Congolese. Ngomgqibelo ozayo umbeki uzohambela eNamibia njengoba kuzobe kufihla obengumengameli wezwe lakhona uDokotela Hage Geingob. Iphinde kamengameli we-ANC uPaul Mashatile uthi lo engumengameli wezwe uNelson Mandela ubengeka kungabazi ukweseka amalungelo abasePalestina njengoba kuqhubeka ukuhlasela kwelakwa-Israel. uMashatile nabanye abaholi abaphezulu ku-ANC bahambela umkhuleko wasemini eSophie Mosque eThekwini esifundazweni iKwaZulu-Natal.
Iphini likaMengameli uMnumzane uPaul Mashatile usaqinisekisile ukuthi iNingizimu Afrika izobuyela enkantolo ezobulungiswa yamazwe ukuze izofaka isicelo sokuthi ingenelele lokhu kulandela ukuhlasela kwakamuva kwezindiza kwa-Israel eRafah lapho abantu abangaphezulu kwesigidi enyakatho yeGaza bebhaxe khona. The struggle of the Palestinians is our struggle, as it should be for all freedom-loving people of the world. Khona manjalo uMashatile usebenzise lo mcimbi ukuphawula ngokwenzeka kumasipala weTheku. Lokhu kulandela ukuthi isiphakamiso se-DA sokuhlakazwa komkhandlu sihlulwe ngamavoti angu-128 kwawu-75 kuleli sonto. It is our view that the dissolution of that council would not bring about any change to the people of the city. And we discourage political goal scoring by political parties who do not have the interests of the people at heart. uMashatile uncome igalelo lomphakathi wamaSulumane aseNingizimu Afrika emzabalazweni wenkululeko wabacela ukuthi baqhubeke nokusebenzisana ne-ANC ukuthuthukisa izimpilo zabantu. NginguNonhlakanipho Magwaza ezindabeni ze-SABC eThekwini. Molothi sathi qoyitolo kanti mabesibuya sizokuphathela udaba oluthi. It was a vandalized electric box somewhere, which then cut the supply. Ungqongqoshe wezamanzi usenzo Mchunu usevikele umkhandlu udolobha iTheku ngomva kokuthi lo mkhandlu uhlulekile ukuhlangabezana nomncane lajuqwa izolo ukubuyiswa kwamanzi endaweni esenyakatho yedolobha. Lelo daba kungezinye izindaba esobesiphethe uma ngabe sibuya eDolobha. Asikubikile sikwamukele mbukeli uma usanda kungena udabeni oluphambili besibike ukuthi ungqongqoshe wamaphoyisa ubheka icele uthi kuyakhathaza ukuthi izinga legameko zokubulala lenyukile. Mbukela sikhumbuzeke ukuthi lezi ndaba ikhona ku YouTube na ku SABC Plus wena kumele ukwenze ngena kuzo uyicinga amagama athi SABC izindaba. Lezi ndaba engiyifunda la ku SABC 1 uzoyithola njengoba zinjalo. Namhlanje abameli babasolo eceleni lokubulawa kaSenzo Meyiwa baphothule izethulo zabo esicolweni esimayelana nobuqotho bezincwadi okuthiwa abasolwa ababili uMuzi Sibiya noBongantanzi bavuma kuzo icala lokubulala uMeyiwa. Bobabili abasolwa bangene eboxini lofakazi bephika ukuthi balivuma bona icala. Kusukela mhla ziyisishiyagalombili kwephezulu uBongantanzi esebhoxini lofakazi utshele inkantolo ukuthi amaphoyisa amphoqa ukuba acikise emqulumo akaze yena avume icala ngaphambi kwamaphoyisa nemanje. Umbuso ke wona uthi wakwenza lokhu mhla ziyisishiyagalolunye nangomhla zingama-24 kuNhlangulana ngo-2020. It was put to you that you are fabricating the assaults and the events of the 18th of June 2020. Nkosi enkantolo ngikhuluma ngento yayikhona nkosi enkantolo eyenzeka futhi kimi. Ngiyethemba yona imoto engangihamba ngayo mina leya nkosi enkantolo. Nkosi enkantolo ibhodi ngayibona nkosi enkantolo yimoto engangihamba ngayo nkosi enkantolo. Uphinde wathi akaze ayalele uDominic Mjiyako ukuba ammele. Did you personally financially instruct Mr. Mjiyako to appear on your behalf? Did you pay him to appear on your behalf? Cha nkosi enkantolo ayikho. Nkosenkantolo ayikho incwadi engayisanayo mina ngazi 24 ngiqala ukumbona ayikho incwadi angineke ngoba wathi kimi uzofika kimi namhlanje ngisalendile nkosenkantolo. Lolu daba ke lihlalisele umhla ziyishumi kuNdasana lapho kuzobanjwa izimpikiswano zokugcina. Namhlanje bekuwumnqamla juqu wokuthi umkhandlu udolobha iTshwane uhlinzeka umgcini mafakazi lonke ngezathu zokuthi kungani kungafanele ithathwe imali esele yokuthuthukisa inqalasizinda yomphakathi. Lokhu kuzemva ukuthi umasipala wehlulekile ukusebenzisa isabelo mali okwakumele kuhlinzekwe ngaso umphakathi. Inhloko dolobha iTshwane isengcupheni yokulahlekelwa imali ngenxa yokungayisebenzisi. Kubikwa ukuthi iTshwane isebenzise imali elinganiselwa kuma-percent angama-40 kuphela phakathi kokulungisa inqalasizinda yomphakathi. Izakhamuzi zishaqekile ngalombiko njengoba isimo salapha singesihle neze makubhekwa izinsiza. They don't live here where we are living. They don't understand what we are suffering about. I feel very, very bad because of that money. It's money for the people. It's not the money to keep in the office or the bank.
Uma ingathathwa le mali leli dolobha lisenkingeni yokubhekana nezinselele ikakhulukazi ekuthuthukisweni kwenqalasizinda yomphakathi. I-EFF igxeke ubuholi beTshwane Multi-Collusion ngokuhluleka ukusebenzela umphakathi. Check the attitude of the mayor of the DA currently in Tshwane. All the services that they are doing, cutting grass, cleaning roads and all that is in the affluent areas, mostly in Pretoria East, in Centurion. Go to the cemetery in Harankua, go to the cemetery here in Mamelodi. There's no services, the street lights, the sewer spillage and all that. They can't do anything. Idolobha laseTshwane linemijondolo engaphezulu kwama200 kanti le mali bingalekelela kakhulu ekwakheleni zakhamuzi izindlu. Ungqongqoshe wezamanzi usenzo Mchunu usevikela umkhandlu udolobha iTheku ngemva kokuthi lo mkhandlu wehlulekile ukuhlangabezana nomnqamla juqwa izolo wokubuyiswa kwamanzi endaweni esenyakatho yedolobha iVerulam kanye nePhoenix. Umchunu besihambele ePhoenix kanye neVerulam okwesibili kule nyanga. Izakhamuzi zaseVerulam zikhala ngokuthi sekuphele izinyanga zingenawo amanzi. Ukubuyela kwakhe kule ndawo uzithole sekumele evikele isithembiso ayesenzile kulezi zakhamuzi. Umasipala weTheku uthi uhlelo lokulungiswa kwenqalasizinda kuhlangabezane nezingqinamba ezithile. Umchunu ugxeke izenzo zokucikelwa phansi kwenqalasizinda yamanzi kanye nohlelo lokucisha ugesi. Immediately when they started building the levels, there was some interference. One, it was a vandalized electric box somewhere, which then cut the supply as it was building up, as people were beginning to get water. Masipala weTheku usuqinisekisile ukuthi kuzovalwa elinye lamapayipi amakhulu ngoLwesibili olizayo ukuze kuphothulwe umsebenzi. Izakhamuzi sezisonke ngokubhikisha futhi uma lenkinga ingaxazululwa maduze. Selmisiwe uhlelo lokwakhiwa kwebloho kanye nomgwaqo eBushbuck Ridge eMpumalanga. Lokhu kwenzeka emva kokuthi inkampani yakhayo ikhale ngokuthi sekuphela inyanga ingakhokhelwa. Uhlelo lokwakhiwa komgwaqo lusamisiwe. Leli bloho sesizoqeda ukwakhiwa kodwa umgwaqo wona usanda kuqalwa. Leli bloho lihlanganisa isigodi ikumani, istream kanye nethula amahashe. Lizosiza izakhamuzi ukuthi zikwazi ukufinyelela ezindaweni lapho zizothola khona izidingo ezifana nezempilo, isitolo kanye nezikhungo zikahulumeni. Esikhathini esiningi makunethi imvula besimoshakelwa too much ngoba i-bypass le bayendile la. Le ndlela encane bayendile ukuthi sikhona ukuhamba access ama services ethula amashi. Bese ngakhona ukuhamba uma makunethi imvula. Bese sijabule kakhulu njengomphakathi ukuthi hawu sesiyancedakala. Indawo iningi lapha esingavula amabhizinisi mangabe kunesikontiri kunebridge. Izitolo zonke zitholakala ethula amahashi. Umnyango awuzinikezanga izizathu zokuthi kungani lohlelo lubambekile. Lengaqinisekisa ukuthi sokonhleka bekangakabhadaleki kepha sesilitiko sesiye resolve le matter uyobhadaleka mhla ka16 February 2024 and siyathemba ukuthi ngomsombuluko uyoqala abiyele site-ini basebenze. Lesifundazwe sibhene izinqinamba futhi semuva ngokwakha kwenqalasizinda yomgwaqo. Bathi ncinci kaMdoli abalimi bemfuyo icumakala esifundazweni Eastern Cape ngemva kokuthi behlomule ngoxhaso oluzolekelela ukuthi bakwazi ukukhulisa imihlambi yabo. Susela ngonyaka ka2017 uhulumende wephondo utyale imali engange137 million zerandi ekuphuhliseni umgangatho wemfuyo kulamafama. Olungenelelo luza kuncedisa ekuveliseni amathuba oqoqosho kweli candelo. Le assistance endifumeneyo indincede kakhulu ba manikwazi employ abantu 3 permanent employees at the farm. Dibanazo i-interns ngoku ndinabantwana abayi2 endibagrumayo endibawela ukuba nabo mabafikele kule level endikuyo even bandogqithe. Luza kunceda kakhulu kuba impahla endinayo impahla efuna ukuphuculwa ngokwe quality. Ukanti kukwajongwe ekulweni inhlupheko nendlala ngelinyathelo. Sifuna usebenzisana kakhulu singalimi nje sibe nendlela othi kase silimile siyakwazi uzixhela kwalapha
ezinkomo siyakwazi uzifida sizityebise sizixhele kwenzela bakuhambe inyama esele iphelele ba umsebenzi iphaya. Lo kaMabuyane uza kubuya neenkcukacha ezithe vetshe mayelana nezicwangciso zokungenelela kweli candelo xa isothula intetho yongobume bephondo kule veki zayo ngoLwesine. Abongile Yankis kwiindaba ze-SABC eCumakala. Umqeqeshi weBanyana uDesiree Ellis uthi kumqoka ukuthi amaqembu esizwe enze kahle ngemva kokuthi iBafana iqede ileli sithathu ku-AFCON. Kusenjalo njengamanje iBanyana isenkanjini ilolongela imidlalo emibili yokuhlungelwa ama-Olimpiki ezodlala neTanzania. Amaqembu amabili esizwe ebholeni likanobhutshuzwayo enze obengalindelwe kuwo enyangeni ezedlule. iBafana isanda uqedile lisithathu emqhudelwaneni we-AFCON obusingathwe i-Ivory Coast, kanti iBanyana iphume esigabeni somkhumula jezi wokuqala nqa emqhudelwaneni wendebe yomhlaba nyakenye. iBanyana ifuna ukungenela umqhudelwano wama-Olympics eParis, kanti uDesiree Ellis ocija leli qembu uthi kumqoka ukuthi lamaqembu amabili enze kahle ukuze ezokhuthaza amanye. Before Bafana went to the AFCON, I had a conversation with somebody, and all I said was, judge the team after AFCON, because we didn't have many people that believed in the team. We didn't have many people that believed in the players. But like I always say to people, you know, the coach selects the players who he thinks will do the job for him, and he's never really going to please anyone. iBanyana yahlungela umqhudelwano iLondon Olympics ngo-2012 eBritain kanye nowe-Rio Olympics ngo-2016 eBrazil, kodwa yangawuhlungelwa ama-Olympics wango-2020 eTokyo eJapan. Nozinto weBanyana uAndile Dlamini wayekhona kwango-2012 nokwango-2016, kanti manje unethemba lokuthi uzokhuthaza abadlali abasebancane. It's very important for any senior player to be a motivator in the team, you know, to also inspire. iBanyana izobhekana neTanzania mhla zinga-23 kwephezulu ekuhambeni, bese wona lamaqembu amabili ebuye ezogadulisana enkundleni imbombele ensukwini ezine emva kwalowo mdlalo. Bukele phehlo isimo sezulu uyalandela emva kwekhefu ungathi nyaka siyabuya. Ayike nina bezulu eliphezulu sekahle zephuka siyaguqa lapha besimiphathele zona sikho ke thina amazulu lempela sonto oza kwethu abakhuluma isiXhosa ibona bazulu kwethu elindaba sale kahle.